Kwaphinda kwasihlanganisa okwenzakalayo. Siyakwamukela kule nkatheko ethaka izindaba eziwuchungechunge ezweni, lapho siqoqela khona izindaba ezikhulunywa ngabantu ngokwehlukahlukana kwey'nkundla zokuxhumana, sikuthakele zona bese sikuphakela seyivuthiwe kuleli khasi. Wena qinisekisa ukusilandela ngendlela ezokwenza ulandelwe intathane yey'ndaba esiyiphakayo imihla nemihla. Abathamundi-ke bey'ndaba omana lapho ngikutshele sebekhulumile namhlanje bathi umphakathi wase-South Africa ufuna uMinister of Sport, Art and Culture of South Africa uGayton McKenzie ehlile esikhundleni sakhe. Ngiyathemba-ke uyayibuza ukuthi konke lokho kusukaphi. Ngiphindlebe-ke ngikulandisa. Ekuqaleni kwesonto-ke umengameli we-PA uGayton McKenzie uyalela ithimba lezomthetho leqembu lakhe ukuthi libhale uhlelo lesenzo lokubhekana namazwi asolwa ngokwehlisa isithunzi aphume kwi-Open Chat podcast mayelana nomphakathi wamakhaladi. Kule ngxenye-ke ye-podcast kuthiwa abathuli bayo basole ukuthi amalungu omndeni wamakhaladi alalana ndawonye futhi umphakathi uhlushwa izinkinga zey'ngqondo. Yize i-podcast iphumele esihlangalaleni yahoxisa amagama ebiwashile emphakathini, bathi bekuyihlaya bekungeyona into eserious ngaleyo ndlela. Yize kunjalo uGayton McKenzie uthe yena uzosebenzisa wonke amandla nawo ukuze labafana bejeziswe beboshwe. Umphakathi-ke wakutwitter kuthe kusenjalo ube usuvundulula amaposta akhe akudala kusukela ngo-2011 lapho ebiza khona abantu abamnyama ngekafere, okuyigama elilumelayo kakhulu emphakathini. Onke lamaposti lawa akudala akhombisa inzondo nobandlululo olubhekiswe kubantu abamnyama, kusho abantu. Ekhuluma yena uGayton McKenzie kwi-Big News wathi akekho yena umuntu onelungelo lokumtshela ukuthi ucwasa ngokohlanga ngoba yena unegazi lomuntu omhlophe ephinde benegazi lomuntu omnyama. Ngakho kunelungelo lokugxeka umlungu nanoma ngayiphi indlela aphinde futhi azogxeka nomuntu omnyama. uGayton McKenzie sikhuluma nje kuyimanje ubhekene nokugxekwa amaqembu ezepolitiki esibala kuyi-ATM okanye i-Action SA imfakela isimangalelo ngesenzo sakhe samagama alumelayo akawabhala kudala ku-Twitter. Amaqembu kwezepolitiki abese yalela uPresident Cyril Ramaphosa ukuba axoshe uGayton McKenzie as uMinister ngamazwi okucwasa awakhulume wabhekise endlini emnyama ngokubiza abantu abamnyama ngegama ikafere. Sibese silanda-ke ukuphawula kwabantu ey'nkundleni zokuxhumana ngalolu daba sizwe ukuthi bathini bona omana lapho. Sizoqala ngayo uSizwe Dlomo uthi abantu sebengamxolela phela kodwa akakufanele ukuba nguMinister wethu waka-Arts and Culture. Kanti ubhuti Asanda Vocals Magwaca uthi yena yonke lento eyenzakalayo yenziwa ngenhloso yokusiphazamisa ukuba silibale yilamacala enkohlakalo okukhwabanisa aqhubekayo avundulule umkhwanazi. Amanye awo aze bandakanye yena uGayton McKenzie kanye nendodana yakhe. Uthi bekuyihlaya yonke lento lena bekungeyona into etheni, aphinde futhi anezezele ukuthi engananga uTrevor Noah kukade enza amahlaya ngabantu abamnyama ngoba yena nakhe eyikhaladi kodwa akekho-ke waba nenkinga naye. uNkazimulo Thobeka Mngcwango uthi yena i-ANC iyathula makuyizinto ezibucayi ey'thinta izwe njengalolu daba labantu bokufika bangenamaphepha, icala likacwecwe. Kodwa bazonakana naleli cala elingatheni elibandakanya ama-podcast. Sindlulele kusithembiso The Promise. Yena uthi uhulumeni uyababandlulula abantu asebeke baboshwa ngobugebengu ukuthi besebenze emphakathini noma besevise umphakathi. Uyahluleka ukuthola ukuthi uGayton McKenzie ufinyelele kanjani kulesi sikhundla kakuso. Lokhu-ke bekuwukuphawula kwabantu ey'nkundleni zokuxhumana. Ungakhohlwa ukusilandela ukuze zingakuphuthi ey'landelayo esiza nazo sikwethulela zona ngolimi lwesiZulu. Siyabonga kube ngakusasa.